Namhlanje usuku lwesibili uJoe Nyampule owayeyiphoyisa eJohn Voster Square ethula ubufakazi ophenyweni lokushona kwalowo owayewudokotela uNeil Aggett enkantolo ephakeme iSouth Gauteng. Loluphenyo luqale ngesonto eledlule. uNyampule uqale wachaza kabanzi ngomzila yewusebenzisa ihambisa iziboshwa zezombusazwe lapho zaziphekwa khona ngembuzo aphinde aziphindisele ezitokisini. Sambe street ngazathisa kwenye ibasement mangibheke kanje iya street kanje ngapha kwa left ne barracks eyabelungu uyangena ebasement futhi lapho ngazo until uphumile church office. Uphinde wachaza kabanzi ngokuthathwa kweziboshwa kubona uma sebeziphindisele ezitokisini zithathwa uCaptain Mahorom. Uthi babephinde bagcwalise amaphepha akhombisa ukuthi iziboshwa sezibuyisiwe njengoba wayebuye kungabi uyena ozikhiphayo. Lo ongaphumi la eofisini lasemasini angiphumbi ngiyabhala ngenze zonke lezi nebooking yenziwa kanjalo and then lo omthathayo abesiya sign laba abamthathayo lithi bayi2 sibamsayinele. Ubuzwe ukuthi wayenze njani uma iziboshwa zikhononda ngokuthize. Wathatha ama-complaint wamukisa e-10th floor le 10th floor ophethe i-10th floor investigation kwaku-Captain Arthur B. Cronwright. Thatha ama-complaint anikeze u-Arthur B. Cronwright ukuthi u-B. Cronwright wenzani unikeza bani angazi. Uthi iziboshwa zazijwayele ukukhala ngokuthi zishayiwe zifakwe emshinini kagesi zazimiswa isikhathi eside ziphakamise izandla zaziphinde zikhale ngokuthi zaziqoshanyiswa zihlaliswe esihlalweni esingekho. Uthi zaziziningi izinto iziboshwa zazikhala ngazo. Isigcawu siyaqhubeka.